wakabani? Zondi. Wakazondi uNondaba yena ke obambile njengamanje obasikhuluma naye. Mancinza. Hliziyo yami ngiyazi sakuvumelene ukuthi asobuye sibandakanye nezothando kodwa khona lo nesengimmbonile bathi uhlukile akafani nabanye phela simnike ithuba naye asibonakala esothandweni womithi one more time ngiyacela lona uhlukile akafani nabanye phela simnike uthando ithuba lokugcina ngiyaphila Wazwakula manje ubani keke loyo wena athola uthando ithuba lokugcina angithi wena nje phela Aw Nkosi awe mali izelikhanye nakimi Bengithi uzothi wena Nkosi uyazi awuyazi simakade ake silalele la Wena Nkosi uyazi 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 Abazumculo bathi umculi akaliphindi inothi elilodwa ngisho bekuthiwa into eyodwa efanayo noma akayiphindi irun ilento yenzile la into encane uba wakufundisa ukucula ucula ngazifundela kodwa kahle kahle ngithatha from uma wami ongivala Imapha ama-genre omculo okuyiwona obuwa-check-a ngaphambi kokuthi uzuthi hayi ngizohamba nale kaMaskandi mawukuthi akhona amanye bengenza kakhulu igospel uMaskandi ngiqala ukwenza mangabe ngihlangana nomjikijela but from ekhuleni kwami umculo engiwenza bekuyigospel so like kula ikhamba khona legama kanti encane so bakuthatha khona from igospel wawucula kuphi wawucula kanjani mhlambe and you know okay uqala kwami ukucula ngingena 7 ngiqala esikoleni la engalida khona ichoir bengina 7 because kwakhula intombazane eyayilida phambili sekusele I think kwakusele 2 days siye kwi competition so bekumele kutholakala uleader so bonke abanye besaba ke then mina ngangenelela ke for ukuthatha leyo party leyo yasise loyo ke then kwaqala ngo4 umuntu na 7 osuyefunda first year nje but mina ila engaqala khona ukucula ke bo angifane voice ke right isa right namanje komela ubenze into encane ubulungiso kungenani ibe khona album ezoba nengoma nje yegospel hayi mhlambe ngendlela yesimaskandi okuhle nakho lokho kodwa igospel nje ngeinsimbi zegospel besakhela lokho noJubo kanti ke sizobona because nginokusabanyana kancane ngoba igospel kahle kahle ngiqeqesheka kahle kanti naso uMaskandi ngcono ngeke ngathola umuntu engeke ngaba nayo insukwana wangiqeqesha yaba ihamba kanjani ialbum yakho ngivunywe uSathane yakhishwa ngoMarch kubona lo nyaka ihamba kanjani ihamba kahle kakhulu ngoba endaweni engifika kuzona ngifika ngithola ukuthi ingoma ngiperforma abantu bayazazi bayasicula futhi okuyinto engijabulisayo kakhulu leyo ngathi ihamba kahle kakhulu impilo yakho emva kokuthi ukhiphe le album ongoma yakhona yahlukanisa unyaka kulomsakazo uKhosi FM isishintshe kanjani ishintshe kakhulu ngoba from lapho le ngoma ya ukuba ku top 10 nje yoKhosi kwenza ukuthi ngaziwe nabantu abangawazi uMaskandi so ishintshe kakhulu because endaweni eningi engifika kuzona ngiyahlonishwa because of le ngoma le and intsha eningi futhi